Umqeqeshi we-development ku-Kaizer Chiefs uDillon Shepherd uvumile ukuthi uNaledi Hlongwane ukhombise ukuvutha okumangalisayo ngokubuya eqenjini le-DStv Diski Challenge njengoba efuna ukubuyela ezingeni eliphelele lokugcina nefomu. Lo mgadlo semncane waseNingizimu Afrika ube yingxenye yohambo lokuqeqesha lweqembu lokuqala eNetherlands futhi waqala umdlalo wokuqala weligi wesizini ngesikhathi behlula iStellenbosch. Ngaphansi komqeqeshi ngaleso sikhathi uNasruddin Nabi wadlala imizuzu engu-57 yebhola kuphela kanye nokukhethwa kabili eqenjini lomdlalo esebhentshini bebhekene neRichards Bay neGolden Arrows emidlalweni emihlanu yokuqala yesizini. Ukulimala, ukungabibikho kukaNabi kanye nokusayina kuka-Idosa Ighodaro, Luke Batman, uKhanyisa Mayo okuhambisana nefomu yakamuva kaFlavo Silva kunciphise kakhulu amathuba omdlalo onethalente eqenjini elikhulu. uShepherd uthe ingxoxo ngokubuyela kwi-DCC ibe yinhle, waphawula ukuthi uHlongwane ungumfana onesizotha, uqiniseke kakhulu ngekhono lakhe, ngakho baxoxisana futhi ehlonishwa. Ube sebuyela kwi-DCC futhi waqhubeka nesimo sengqondo esifanayo. uShepherd uchaza ukuthi ngeshwa lo mdlali weqiwe amasonto ambalwa ngenxa yokulimala kuphendelela okumvimba ukuthi aqhubeke nokudlala, kodwa uHlongwane ungene bebhekene nePirates ngempelasonto futhi wakhombisa iquality yakhe. uShepherd ube sencoma abadlali abathathu ababuye eqenjini lokuqala lokuqeqesha ukuze bafakwe kwi-DCC, wathi banezimilo ezimangalisayo. uShepherd uphethe ngokuthi laba badlali baqale kabusha lapho babegcine khona, futhi iqembu lokuqala liyazi ukuthi bakhona, liqaphe intuthuko yabo futhi lapho amathuba efika bafuna ukuba balungele lawo mathuba. uHlongwane ushayele iKaizer Chiefs igoli lesibili ngesikhathi behlula iOrlando Pirates ngo-2-0 ku-DStv Diski Challenge ngempelasonto edlule.